Kwenze njani? Wahlala wedwa namhlanje. Hayi. Ngiyacabanga la Mageba. Cabanga nje ngalo bunzima esesibhekene nabo kuleli khaya leli. Kunzima Mageba. Lahlelwa umfowethu. Kade ngizuzwa uma ngihamba lana ukuthi akuhambi mina khona umuntu oshodayo kodwa sengizamzona. Kahle kahle uze la ukuzongijwayela kahle ne? Ungazokufusekela mina. Ngizokulanda la mina. Ngifuna uyohlala ekhaya manje. Hhayi umdanti ehlathini. Asambe Mageba. Ubani vele? Ubani nje lona onesibindi esingaka sokuqeqela abafana bakwaZulu? Ngokuthi labafana lapho osomahashe baqeqela abafana bakwaZulu. Asinawo umbutho thina. Isigwebo sokuthi si-ede siyaphumula. Into engiyibongayo mina ukuthi sikwazi ukuqala umhlohlo omdala wakwaZulu. Isigwebo si-ede siyaphumula. And futhi ekuphunguleni kwethu Ndoda kwenzakalani wahamba lapho engihamba khona manje? Yena mfana, ungazoyibuza leyo nto namxhaka. Yezwa yezwa umsini. Yangizwa. Ndoda ungazongiqaphela yazi ukuthi ngisuka kuphi yazi noma ukuthi ngibani. Yena mfana ungazongitshela amasimba ukuthi usuwapha ngihlangene mina nalokho yezwa. Nalulana mfana wami ngokuthi usendaweni yethu ayibona le ndawo ukuthi inzima kanjani. Mina mfana wami ngizokugenya manje uba igama lakho. Ufuna ukwenzani? Ungakulokho. Oh! Kwenzakalani ndoda? Kwenzakalani? Kwenzakalani? Hawu, yona ndoda. Hey, Kwenzakalani? bana ngikutshele. Satshiswa wena mina. Oh, bhuti bahlale lakhona bhuti bahlale bathi avuma ukushaya indoda mina. Bathi avuma ukushaya indoda bangishaya manje ngahambela ngowami uplane manje. Oh bhuti bakuwe bakutshela amanga ndoda. Bye bye. Ngiyaqeda. Sokolo.